abaholi bami ngasentla, omama bami, nabantu abasha bonke egameni lenkosi uMsindisi uJesu. Ngibonga nami namhlanje ukuba ngibe ingxenye yale nkonzo. Ngomncinyane nami kubaholi bami. Kodwa ngibonga uNkulunkulu osenzile umusa. Isikhathi esiphila kusona lesikhathi ngesihambe kusona kuloko kwaqala 2020 asizange sabalula. Bekuyisikhathi la kade khona abantu beyibekela izinto ngiyacabanga nje kokukhona nekhalenda eyayiphumile ngo-2020 ishoyo ukuthi mhla kabantu kobe kwenzeka ukuthi mhla kabantu kobe kwenzeka ukuthi awutestify ukuthi khona lokwenzeka emva kwamanje. Namhlanje uNkulunkulu has granted us umusa phezulu umusa. Uma sibheka sithi siyabheka sicabangana ngiyabonga baba Bishop baba uManyoni ukuthi uma sibheke eduze kwethu khona abazalwane singasababoni manje. Khona abazalwane singazange futhi saya nokubanikeza the last respect they deserve. Khona abazalwane ababedeserve ingcwabo enesizotha dignified by our presence. It's our greatest surprise, or the family greatest surprise. Bathola umngcwabo nje ukuthi kube umuntu ungabe sakhuluma intini. Ngakho ke uNkulunkulu siphe inhlanhla enkulu bazalwane ukuthi namhlanje sibe esenkonzweni yonke kangaka yomshado walabafowethu bobabili. Sengathi singakubuka lokho kungeyona nje fashion ukuthi bashadile noma bayashada. Kodwa sesingathi besingabheka uNkulunkulu nesibusiso. Ngithanda ukuthi abazalwane abancane ziningi izinto umuntu adlula kuzona uma esemncane. Othi uma usuzenza izinto ucabanga kube kukhulu utshelwa ngezinto owakuzenza uno-1721. Namhlanje sithi uma ikhulunywa zingabe isafanele lemvume emhlophe engiyona. Njoba namba nje bafowethu lana bodadewethu abancane. You are writing a letter. Ungabi ashamed ukuthi mayisifundwa after 15 years leyo letter izobe isakumesha yini. Lapho uzoba umama umfundisi. Uthi usuhleli lana ngoba babazana khona izinto ekuthiwa at the back of our minds. Noma yazi uNkulunkulu mesithethelela kuyethethelela ngabe sakhumbula. But there are things at the back of our minds. Othi noma usumama umfundisi. Kuthiwa nje ichayi wasebenza nomama umfundisi. Kodwa mangabe ke befeywa back. Ukukhuluma into engafani. Ngoba sisicela ke ninakekele. Uma ngabe ngekho umuntu okushelile wathi ukuthanda hlala nje uqine. Don't sell yourself. Abantu abasha bathi baya-economize namhlanje athi umuntu engakaze ashade nomuntu athule sesihlale eflexini sobabili. They are economizing because akakwazi unomvula ukuba neflat nosibusisa abe neflat. We are just economizing. Besho bechiphithile. Wemantombazana ke nilondoloze wemakhosazana. Ake sibe ne-pride ngamakhosazana ethu. Ngiyabona kwelinye ibandla lokuthiwa amakhosazana. Kuthiwa ungayithinti inkosazana. Ake ningavumeki nanumtatshwa nje. Osefuna ukhipha into athathe wena. Ngoba you are coming from a lawless family. Umama uyalwazi lo hambo lokuhlala nje azange ashade. Nendo tata imana zakala kanjani baba kuyasaphumelela here we are. Hamba lifunza imbiza. Nawo uhlala ngekhaya noma kungasaloboleki hlala abantu abadala baze bathi hayi manje sithe abesihlangani kube ngathi kunzima kuleli ibhuku. Akuloboleki kahle kodwa sathi sikhiphele yodwa sigunyazeni. But don't take a decision on your own. Uthi ngoba ngiyambona ukuthi akanalo uthokoza ngiyamthanda. Ngolo sihlale.
akube kusibhimbisa thina yikho nje lesiyihlazo kuthina manje yinje ihlazo kuthina manje ngoba yonke into manje sesiyayenza athi umuntu angikho esontweni namhlanje ngifuna ukukhuluma bazalwane ngathi sonke lana ukuthi ake sibhekeni indaba esitholakala kuzona nezimo esitholakala kuzona akube kukhulu umuntu umbona uMamthusi umthemba kangaka enkosikazi umholo omkhulu kangaka kodwa uthola uMamthusi engakwazi ukuyiphatha njengomhonikazi lokho kwenza lezi ngane zithi uma ngifika emshadweni singakwazi ukwehlukanisa ukuthi manje seyisukile kubeni amantombazane sezamakhosikazi abanye angazi wenze bathini kodwa ubona ukuthi umama akafuni ukuba umama usafuna ukuloku eveza amathweba akakavumi noma sefana isembatho akakavumi ukuthi mina ngumama wekhaya ngiqotho izolo ngavakashelwa abantu abazolabela phakamkhize engizalana nabo omunye wala abazalwane ukhulisa abafana abakhaotic abahluphayo ababhema insango babhema iphilisi umama ngothando uthanda ingane yakhe is tempted ulokela kulabafanyana abalaphaya ngemuva iqanya lenzohamba nabo zemphathe nobani ufuna ubathengela insana uzafika ekhaya abafana bakhe baphathele okunye kona wayithina ngokungafuna ukukhulisa kahle lezi ngane ayisakhuzwa manje esontweni abakhokhela basakwazi ukuyikhuza ngoba khona wena uyawazi umthetho labantwana babe crazy nje beke bashelwa bambona bayamthanda sethi wayilungile njena ingane ayisaphuma nalo ayisaphuthuluki seziyaphuma nje isidanana uthola ngoba ngiyamazi ukuthi uyekubani uthola ngoba ngiyamazi ukuthi uyekubani uyothi ingane namhlafika insizwa njengaleni ithi ifuna ukushaya ukusazi isibozi sami ukuthi akusenzi bathi uma sebethi bayarifeya mina khona umshado engawuchithayo ulobola engawuchithayo ngithi mina mfana ngiyabuza ukuthi uyolobola usibandibanyana uyamazi uney'ngane ey'ngane ngoba ngumchapho wekhehla nje mhlawumbe mina funa ngotathi into evele esiyisekile uyamazi uney'ngane ey'ngane hhayi uneyodwa nje baba nathi okwenza homework mfana wami uma yami umfana okwenza homework ingane ey'ntathu sekusele nje amaviki amabili ayolobola ngithi usafisa ukuqhubeka uyolobola khehla lami bathi hayi baba ngicela ukuba kade akukakamekile nanamhlanje ngingazishela uthwele nebhoda kuyabagada bangiyazi hathi ukushado nenkomo kodwa bazalwane kuhle ukuthi uma udlulela umntwana edlulela lana nawe enhlizweni yakho ukuthi ngimkhokhelile ngimpintshile amathuba waze wabona into right ngoba le freedom yethu sithi sinayo sinike izingane zethu laba vele inqondo yami semncane ukuthi akakwazi ukuyi-restricta is the mother and the father abenza ispace sibe sincane it's the father and the mother who are tightening the situation athi tembona ukuthi khona la iqalaza khona athi hayi namhlanje sizolana nani bangani bami simkhumbule afela bangayitholana namantombazane namhlanje is tightening the corner because khona kusolile akafuneki umama ovula nobaba ovula ispace avula ispace agacukiwe wesangaza ugecela kobala ngokufuna ukuvula ispace uyothini uma sekufanele asondele la umazi kanti iphuma kangakanani esamntu ngicela ukudlulela izinto enkosi elikhulu eliphethe konke kodwa ngiyathanda ukukhulula ngoba kusemshadweni namhlanje bafundi sengathi bomama besingathi yabona intombazane ingumthwalo kamama njengoba ngishadile nje namhlanje besisimbele ufanele ngikhulise ingane ngendlela ekuba ngiyazi ngikhumbula uma sisekolishi
uzokwazi ukuba ushezi ngoba yena wakwayepolishini lakudala lethu esasiphaketha imholo. Ukhona umdlalo odlalwe epolishini okuthukana nenhlalo. Ayaziwa namakholeji sasifunda kodwa yabona kathi ishow. Ayinhlalo. Bayathuka laba abanozakheli otsoti kodwa thinta ushoyo noma thinta uzakheli uzoyizwa uthando. Uma ifundiswa kahle ingane noma isifika kwebenhlamba ithi mina ekhaya ngikwazi. Uma sifundisa kahle noma seyiphumile zemavasithi esikufundisile okuningi ithi mina ekhaya akwangitshela uma ukuthi ababhali abantu besilisa. Uzothi uzofunda thini umntwana ngoba kwayena umama umfundisi naye unesheke so. Uzofundisa thini umama uyazi uma unesheke khona esotweni. Uzothini umfundisi ngoba ziyakwazi nezingane zakho zizothatha ukuyikhuthaze wena. Let us be reasonable. Let us be reasonable bafowethu. Na ngiyaholayo asambe senkonzo lethu hayi uyena bese khuthaza zona izingane. Ngiyacabanga ukuthi inja uma ngabe ifuna ukudla into ethize umbola ayiwudla umbola osobala. Ake ngithi sekopele uma inja ifuna ukudla umbola angazi mangobazi umbola. Uma inja ifuna ukudla umbola idli nje lokulala kodwa kudlangalele. Uthi utafika wena iphakela usadasi lapha ekhaya uqofile uyibona ingane kanti isuthu umbola. Uzolo usungawazi lo umbola ukuthi ukulaphi ukudla. Ngaphi kombolo wazi ukuthi umbola